ingxoxo manje. Ayikukhumbuza inamba 0638208448 WhatsApp 06048071164 inamba yokungena emoyeni. App Lomzansi @Izwi98FM nakhona uma ngithumela imiyalezo ngiyacabanga ngizokwazi ukuthola. Yebo usekhona la mfowethu. Mavunje lungisana. Mengimethula ngiyacabanga ngizomethula kanjani. Ngithe ngisacabanga ngabe uthi ayibona ngathi ngiyichaza mina la. Umsakazi umbhali ophinde abe nezinto eziningi azenzayo eceleni ngathi usishoshovu kwezobuciko lokuthiwa i-cultural activist phinde futhi abe kwezemfundo ngathi ngiyichaza mina sawona Ndethu sikubingelele simelele nabalaleli bomsakazo Izwi Lomzansi ku 98.0 wala ekhaya wemnethu kusekhaya njengoba ngilapha nje kuthi angivuma ingoma uthi kusekhaya la kodwa nje mfethu ngithokoze kakhulu nginesiqiniseko ohlelweni lakho nondaba olukhula mihla namalanga kungawuqamba amanga ukuyitshela ukuthi mhlawumbe bonke abantu bangazi so ke ngiyabonga kakhulu lelo ngithule ngayo nokuba bonke nje abanye abangangazi ngiphinde ngibe usomabhizinisi usomabhizinisi ngempela angifuni ukuthi osemkantsha ubomvu cha kodwa futhi angifufusi ngilapho nje phakathi nendawo mnethu ngenhloso yokuthi ke siphakamisa abantu abasha cishe kuyo yonke eminye iminxa ekhona njengoba usishilo kwezemfundo ukusiza abafundi bethu abasuke bengawuphumelelanga kahle umatric wabo ukubafaka ema-universities njalo njalo ezinye zezinto esibakhulu kuzona but ke ngaphezulu kwakho konke ngiyumfanyana nje wasemakhaya lesho kwesakantuli ngaphansi kwenduna laphana umdlalo ose ngiyinkinga nje kakhulu kulento yokufisa ukwazi nokuthanda izinto kakhulukazi zobuciko okungenzeke ngasabelela phezulu mangabe uhlelo isikompilo licela nje ukuthi nami ngizoba ingxenye yengxoxo esuka ikhona isigotha yini isoyaya isenyathi isenyathi mnethu inkosi ikulelo butho inkosi yaMuntuli kwesakantuli yes. Alright, idolobha ishowe. Idolobha lami ishowe mnethu ngisuke kahle seliphela ishowe emva kwalo sekuzoqala inkandla ngoba umsholozi ungaphesheya mangijintshela itshe lifika kuyena ngangifunda eminyakanya lapha ngangeqa umgwaqo nje bese ke hawu naku sengisenkandla. Ukhulele khona? Ngikhulele khona mnewethu ake ngithi nje kuwe wena ondaba mina ngiyulomfanyana wasemakhaya oqale yonke into yasemakhaya kusukela ekweluseni amazinyane kuye kuluseni amankonyane kuye kusengeni ngalandela intombi ngashela emfuleni ngaqonywa ngamiselwa iduku ngakhipha isuitcase lentombi ngayoqhetha nondaba ngingowasemakhaya kha ngiyulomfanyana omncane wena ondaba obekuthi mayibuya inhlazatshe ngo11 sekufuneka inkomo siyosengwa uthola sizehlisela lapha ezibukweni ngenhloso yokuthi sifuna ukuthi ziqale ziphuza amanzi bese zenyuka siyoyisenga ekhaya uthola nakho ngiyazehlisa lapha inkomo awunana lijongo lapha lisezibukweni le ntombi nabo sisibayakha lapha liyehla lahamba licula kancane lithi ngiyekise zonke intombi engangenazo awubuye phela ke sixoxe silungisa amaphutha bese liyehla ijongo suka mina ngiphume emakhaya nondawa hayi mina ngiyanibona nje bafethu ngiyakhuluma sanibonana emlazi komashu ngiyanibuyelela kodwa ayilalela ngikhule kahle mfethu ngikhulele phakathi komhlanje nembeleko wamajongo akwazi ukuhlukanisa izinto zabesilisa nezinto zabesifazane sinezinkulumo esizazi ukuthi le ayikhulunywa ke nje mawuphambi kwabantu besifazane le eyeni nodwa amaningi amajongo ingakho na ku social media kukhona ezinye izinto engingayikhulumi ngoba sisebukhoneni bawo wonke omunye umuntu khona inkulumo wazi ukuthi yasentabeni le inkulumo le yasemgangeleni la amajongo asuke eshingelana khona inkulumo le yabantu besilisa besebenzisa namagama amakhulu angaka othola ukuthi make kweza umama mhlawumbe wakwakho nomsisi ukhuluma kanjani nenkani izinto enjengalezo ngikhulele kuleso sigodi esinjalo seyibaya la ukuhlangana khona somgani ukuhlala ngaphansi komgani ukulungiswa osuke sebheda la sitshelwe khona ukuthi uma umuntu wesilisa nje umholi endaweni ubugakho buthatha akazi mhlambe ngibuza kahle ngibuza ake assume ukuthi mawusho ubugakho usho lento yokukhuluma ukuhenza ubona kanjani mnethu ukuthi nabo ubugakho buyehluka kufana nomsizo ubugakho mfethu kuloko ukukhuluma kakhulu ngizalwe amaciko ngizalwe abantu ababhuqayo
ozothi makuzofika nje mhlawumbe kufika ubaba wakho nje ungabe ubaba wakho omncane naye unomzi wakhe lapha ngezansi athi hey uyilungisani uyaphila hayi ngaphila hayi kade ngihlangana noba umdala wakho lapho hey uyangcinanela kamanje uthini njani kodwa uyaphila no amkhiphe njengoba enjalo ubaba omdala yeze lento le omfeni kwalokho ngadlulela gogo wakho naye uyakhosozela yabo so sakhula sikwazi ukuthola ama character abantu abahlukahlukene kumuntu oyedwa enganakile yena ukuthi usekunikeza cishe wonke umhlaba kuyena yedwa ngaleyo ndlela enjalo safunda ukwazi ukwemukela abanye abantu ngokwehluka kwabo kithina semukele lonto njengaleyo so ngingathi ke ubugagu one ngibthole lapho okwesibili ngibthole kubantu abadala bakithi bengithi mangikhuluma bedake kodwa ke akukhulunywa ke kanjalo mfana bakulungile bekulungise bethi ke uyoba insizwe enjani uma ngabe bekutshela usawumfana kukuphoqa usawumfana ukuthi ube insizwa ngoba bakulungisela ukuthi ukhuluma kanjani umuntu wesifazane uthi ngikhuluma nodadewethu ngikhuluma nje sinomi kanjani ngiyamehla nje usise athi akusho ubaba wakho uqala kubizele nje eceleni athi mfana wami ake kube nalutho ke mangabe ukuthi abantu besifazane ucabanga ukuthi kuzokhulunywa nabo ngalendlela kanje umuntu wesifazane kufuneka understand ukuthi mayicabanga yena ucabanga agcinela suka lapho ke agcina khona wena uqhubeke phambili ekhuluma ngosisi bami abadala kunami ekhuluma ngoma wami omdala kunami athi ngelilanga ngiyohamba la ekhaya kuyodinga ukuthi wena uqhubeke ekuthenini unikeze ubuholi kule ndawo so uma ngabe ukuthi uzophika nabantu besifazane uphike noma wakho uzoba nenkinga so ngandlela enjalo sase siyafundisa ukuthi ukukhuluma kunesigaba sakho ukukhuluma kunendlela yakho okunye ke mhlawumbe nondaba kulokhu kokwazi ukukhuluma uma ukhulwe nezinsizwa uyazi ukuthi uma uyinsizwa uyinsizwa kuphela mhlawumbe ake sithi ngakini ngoba ungathi uyafika kwezinye indawo uthi ufuna ukuveza umnsizwa bakho ufika uthola ukuthi hayilalela ke ngeke kulungeke lana ke mhlawumbe wena uyinduna yezinsizwa nje ngakini la umfana la so leyo nto ikufundisa ukuthi uma uyijongo hamba ukhetha amabala uhlonipha hayi ngoba wesaba ngoba uhlonipha nje ukuthi ngelinye ilanga umhlaba mawuchwensela nawo unakho ukuthi wenze njani ukuchwensela so ke lezo izathe njengalezo zase zisifundisa ukuthi asithi sikhuluma sikhetha noma sibeke sibala umbhale futhi ngokunjalo leyo kubhala iqala nini abantu abaculi abaningi abaculayo bazokutshela ukuthi uthando lwabo lokuthanda ukucula lwasuka ekulaleleni kakhulu abantu abaculayo nababhalayo kanjalo bazokutshela ukuthi ngathanda ukubhala kakhulu emveni kokufunda kakhulu ngumuntu mina okukhonze kakhulu ukufunda mhlawumbe sekuyehla kancane manje kodwa ngesikhathi ngisakhula nje kakhulu ngangumuntu owayethanda ukufunda incwadi zesiZulu ngoba ngasemakhaya zazi ngeke ezesingisi mhlawumbe futhi ngisho ngabe zazi ikhona ngangingeke ngikwazi ukuyi-understand ngoba ulimi lwesingisi noma ngathi nje olunye ulimi lwaliqhele kakhulu kuthina ngayithola ngingumuntu ofunda kakhulu incwadi uphuya wasemshwathi amayezi amathunzi ayibukela amawisi yabo lezo incwadi zo NF Mpele DPZ Ntuli Professor Nyembezi obabuna kanjani Jisbiya ngafunda kukhona la wena ndaba ngangena khona ngisho kuvaliwe esikoleni kuJuni zivaliwe izikole ngaqhakeza esikoleni ngibonga bathe kumdaka bese ngibopha manje futhi nomuntu waye principal ngalesa sikhathi akasekho ngangena lapha ngantshontsha incwadi umqungo wencwadi ezingaka mangingena lapha ngayi kuvaliwe uJuni ngobathi kuphela ama-holiday kaJune ngase ngiyifunde ecishe zonke lezo incwadi ngikhulumi ngeincwadi zama novels nama short stories kuphela ngikhuluma ngeincwadi yothola ukuthi ezinye isyllabus yesiZulu ezithi isenza ukuthi isenza umuntu isijobelele yabo izinto njengalezo so ukuthanda kwami ukufunda kwaseke kungenza kakhulu ngiba umuntu ofika nasesigabeni sokwenzani sokubhala kodwa ngaphezulu kwakho konke ngifuna ukufaka izilomzansi kulento ngangakaze ngicabanga ukuthi ngiyosebenza emsakazweni before ngithema ngiqala ukwenza uhlelo iLove in the Air la ekhaya kukhona ifeature esasibiza ngokuthi sas profile ama stories abantu abayizisulu ze HIV AIDS ubudlelwane abusive relationships domestic violence abantu nje ababe nezinkinga njengalezo okwathi masilalela izitori zabantu ezahlukahlukene ngathola ukuthi
kubuka sengazi ukuthi inkinga zabantu zisuke ekuthenini abantu basukele endaweni uNkulunkulu wayethema ekudala wathi wena njengendoda na indawo yakho njengomuntu wesifazana na indawo yakho because mina ngiyakholelwa kakhulu kulento yokuthi asilingane. I'm not a feminist, angikholelwa ekuthenini 50-50. So umuntu wesilisa unendawo yakhe futhi ngikholelwa ukuthi ingenhla koyo wesifazana. Uyingane endala ekudalweni kweingane zonke uma ngabe singabantu sizingane. So ngase ngibhala incwadi. Kule ncwadi uyikhumbula incwadi uNyawo Sithembiso ngangifuna ukuhlukanisa ukuthi nansi indoda nango wesifazane nansi intombi nansi insizwa nangumzali nayindodana nayindodakazi nanku umphakathi ngibehlukanise ngezigaba zabo bese ngibanikeza udaba olulodwa kufanele ukuthi badile ngalo. Ngaqala lapho ngibhala ngenhloso yokuthi ngifuna ukuphendula ezinye zeinkinga esasikade sikhuluma ngazo lapho. Ngiqale mina sengizizwi Lomzansi ukwazi ukuthi ngiyakwazi ukubhala kwazi kwaba ukuthi ke ngiyahamba ke ngiyakwagogo. Asingesihlokweni ngoba bengikhuluma ngawo ngaphela isikhathi eside nezinto osuzenzile. Mhlawumbe namhlanje ngitheme ngitshela abantu abazosilalela ngathi ukuqomisa. Okay. Leli gama ngathiwa awulichaza sengibona ukuthi umuntu ngiqale lapha kwabe ngifuna ukuthi bayisa misuka la umuntu engimbonayo ukuthi uyazi akhuluma ngayo. Ndewethu. Yini le kongazi uma sikhuluma ngokuqomisa thina ngesizulu sikhuluma ngani? Kukhona ukuqomisa. Abanye bakubiza ngokweshela. Yeah. Kusukela lapho. Yes. Ngifuna ukuthi igama qoma lisho ukuthi khetha. Okay. Ngaqoma ukufa. Yeah. Njani. Ngiyodzela nje isibonelo lesebenzisa kulelo sentence. Uma uthi umuntu uyamqomisa usuke umkhethisa. Yeah, okay. Right? Ziningi insizwa ngoba uyintombi ziyamshela. Bese kuze kugcine kufika lensizwe egcinisa imqomisile. Kusho ukuthi yagcinisa imenzeni isimkhethisile ukuthi ayensizweni zonke bekade zingilandela nansi mina insizwa engingathi ngesingame ngiyayiqoma or ngiyayikhetha. Okay. Kodwa ngifuna ukuzwa kule ndawana nondaba ekuthi ukushela. Ukushela okwamajongo. Ukushela okwezinsizwa. Ukushela okwabantu besilisa. Umuntu wesilisa lowo ohamba uhambo lakhe lempilo lufike la akha khona umuzi wabadala bakhe. Ukuhambela umuntu wesilisa abe nomsamo kuwo acela khona ukwakha umuzi wabadala athi bo baba sengilapha nomkami nezingane zami njalo ngicela ningikhulisele lo muzi. Ukushela kuyindawo yokuqala yowesilisa la aqala khona ukukhuleka ezocela nje ukuthi bantu bakithi nango wesifazane. Ingakho noma mangihlangana nentombi emfuleni ngithi awusuka madoda awu nkosazana ngakubuka wangifanele nabakithi okhenqeke umzimba ukhalimali uaflesheni umsebenzi onzima upiki nefosholo wafukoti intambo kwahala ngithi noma uphenduka ungishikilela ubheka lena mama ungifanele nendodakazi yakithi endala engizoyikhipha okhalweni kuwe efana nosigolozo uyashingela amashingana untombi ngicela angithi already lapho ngimemeza omkhulu ngale nje kokuthi omkhulu ngiyabethula kule nkosazana ngenzela nangamhla ingikhetha yazi ukuthi ikhetha umfo wahamba nishoba lesitaloni bathi uhamba umuntu lendle yakhe ikhothi ubhoja umuntu amsengani kunze emnyama yazona into ngithi ngilapha mntana wami ngubuke emehlweni khona umuzi wami lapha kuwena. So ke bese indawo yokuqala engisuke ngithi nina bakithi nina bakwethu nango wesifazane engithi noma ngimbuka ngibona umuzi wenu kuye bese ngithi ngiyashela nginjalo kodwa ngibe ngithi nani bakithi anginishiyi ngaphandle ngoba lo ngizomcelela ukwakha ini igcekeleni. Uqonde ukuthi uma seshela sidlala hayi nondaba mhlawumbe manje njengoba izwe selaba nje okuyikho okuvuse abanye bethu ekuthenini ubugagu ubuchule nobuciko bubuhle bunjalo kodwa singabusebenziseli ukona nokubhidliza inhloso uNkulunkulu wayekade naye eqaleni njengoba sesinezingane zabantu ezephulwe inhliziyo ezinye zigijimela ukuthi umavundla ukhuluma kahle iqomele lokho nje kuphela ukuthi akeve khuluma kahle kanti siyiqoma amagama ayiqomi wena ayiqomi inhloso yakho ayazi ukuthi lamagama engiwakhuluma kuyo njengamanje ngisazosuka futhi ngiyowakhuluma komunye olandelayo ngiyogcina ngiwuntombi la ngaphandle ngoba yini nginamagama amahle. Now uma ngabe usesigabeni sokufuna ukwakha ungowesifazane ufuna ukwakha ungowesilisa uyakwazi ukuzwa amagama aphelezelwa inhliziyo nenhloso yokwakha
asiphiki bukhona ubuhlobo futhi buningi obuthi buyakhiwa bungaphumeleli kodwa kungenani akube ukuthi ekungeneni kwakho kulobo buhlobo ziningi ezinye izifundo ezikwakhile nje wena uwedwa uzuthi noma bungaphumeleli uthi kodwa ekuthandaneni kwami noZondi kunento eziningi engicabanga ukuthi ngayifunda yebo asiphiki impilo inezinto ezenzayo zokuhlukanisa abantu njalo njalo kodwa ngaphezulu kwakho konke kulombuzo ongibuza wona mnewethu uma ushela hayi nje ukuthi uyadlala kodwa kusuke kuwo ukuthini sengisho ke mawushela ngenhloso yokuqomisa intombi kukhona ukuthi intombi ayidlulwa ngendlela yabona lapho ngingathi sisuke sidlala ngenhloso eyodwa futhi kumsebenzi wethu thina njengabantu besilisa uku-add i-confidence kubantu besifazane abantu besifazane balula ngokokudalwa abanawo amandla ukuyiqhenya nokuyiqhayisa kwabo kuncike kakhulu ekuthenini batshelwe ini now uma edlula nje size sithi awunkosazana wazi wabusiseka umhlabathi onyathela kuwo uyapi kodwa ithi inkosazana hayi ngiyale ko Clement uthi wena awu zaze zabusiswa izintaba zako Clement azamahla amagquma uyadela yobe ngibokela wena uthi umama athi ake umama atheke phela kancane bese uyadlula nje mama yabona ibisithi hawa ukahle uthi hawu suka nakho ke bese uthi dlula mntanami ubatshela bayokuthola phambili banenhlanhla lapho uteketisa intombi noma isibhekele isihambi ibhekele kwayinawo hayizo ubhekele akukhathalekile ukuthi uqinisile noma uqinisile ngalento oyisho inhloso yakhe enkulu ukumnikeza into yokuthi azi ukuthi naye umuntu ebantwini kuyisiko kweshela akusho ukuthi cishe kube impoqo ukuthi wonke umuntu ozalwe eyisilisa kufanele adlule ekwesheleni wonke umuntu ozalwe ewesilisa nondaba ekupheleni kosuku ufuna wakhe umuzi wakubo ngakho ke awukwazi kwakho umuzi ungazange ushele wakha kanjani uyabanjelwa intombi isebenzisa imali hayi nondaba yebo nami yangikhulumela okay ake sithi wemnewethu kweshela akuqali kugcine ngesikhathi intombi usafuna ukuyiqomisa nanoma senithandana nanoma senishadile nanoma senineminyaka wenondaba ewu30 ewu40 mawufika uthi awusuka madoda nasi isicolo sami uthi awusuka madoda noma iqolwana selithanda ukuxeka mama kodwa ngisalibona lela qolo engalibona eminyakeni emithathu edlulayo awu mama atheka kube nazi lezi ifaca zisekhona noma phela sezinenyamanyana yabona so le bafo umuzi wakhiwa ngemiyalezo imiyalezo esuka kuwe ngaphakathi nawe uyithole kwabadala bakho awukwazi ukudlulisa imiyalezo kumkakho nokudlulisa imiyalezo einganeni zakho kungekhona ukuthi uyakhuluma so kuumthetho ukuthi khuluma sikuzwe nanaye nangamhla eqoma azi ukuthi uqomani isihlutshuliwe imali kuwena seyihlutshuliwe nengubo zelebulethile mhlawumbe nemoto mayiginqeka nomuzi udliwa usele nani uma sekukhulunywa manje sesembhedeni manje niyabukana emehlweni sekucishwa ilambu noma likacishwa nibukana emehlweni niyakhuluma nje kukhonani other than le moto iyangihlupha khona imali engenile cha ngaphezulu kwakho konke uma sikhuluma ngempilo yini ongiphatheleyo sasibuyele kuleli elibalekile bengingacabanga ukuthi uzoliphatha kodwa bengithi mina uzoqhamuka nalo newethu lokuthi ukweshela kuyinto ngizolisebenzisa ulimi laselokishini sacred right yes awusukungakhulumeli wena usukuhamba wedwa mawusukela ingane yabantu mfowethu khona osukuhamba nabo bakini awuthi ukwenaba lapha ukubaleka kwaleyo nto leyo ngoba angikholwa ukuthi ungadlala ngento enjalo kakasho kukhona lento ebizwa ngesingisi kuthiwa self identity ne self pride igama elithi Zondi akulona lakho elikayihlo akulona elikayihlo eloyise njalo njalo akusilona eloyihlo le ndoda endala ongayazi ngisho ukuyazi ebizwa ngonondaba uma uthi wena wakho umuzi wakwaZondi kusho ukuthi awakho umuzi wakho wakho umuzi waleyo ndoda okokuqala nje kukodwa ukuyiqhayisa ngobuwena kusho ukuyiqhayisa ngesibongo sakho njengoba uvume nje ukuthi uZondi wena lokho kukodwa kusho ukuyiqhayisa nokuyiqhenya ngemvelaphi nomsuka wakho busangaba uphethe nje ugcine lapho baningi bayakwenza lokho kwagama lakhe azalishintshe libize libe isibongo sakhe kwezinye izizwe now uma ngabe sithi kumkhuleko ke
njalo mawukhula ukhuliswe kahle ukhuliswa obaba abakutshela ukuthi wena uzalwa amajongo wena uzalwa amagaga kuthiwa mfana wami umkhulu wakho wayenjena umkhulu wakho wayenjena ungikhumbuza anti wakho wayenenkani owaganela ngaphesheya kumfula ukuthi nawe ukhule uyazi uzazi ukuthi uzalwe emagagweni wena ngokasompisi owalwa impi esandlwane ingabe sencome wena ngokanondaba owalwa impi ulele emsinga ingabulelepi lokho kukodwa kukwenza wena uthi-ke mawusufuna ukuthi uthi ngabusiseka ngokuzalelwa kulolu hlobo lwesibaya samagagu kanti njengalawo uzuthi noma uhlangana nabantu ongabazi wena ondaba bethu ngokabani wena uthi nguzondi athi uzondi muphi uthi wena hayi uzondi lo wakhe lapha pheko athi mfana wami akhipha imali ungakenzi lutho wena akuphi imali egameni lokuthi wena uzalwa iqhawe leyo nto ke ithi uma uyiqhenya ngaba kuzalayo umuzi ofuna ukubakhela wona uyakhulekelwa na noma ubani futhi osuku uzombizela kulomuzi owakhela laba bantu eqhenya ngawo naye kufanele umkhulekele okwesibili kufuneka umkhuleke kwayena umthandaze ngoba ukusukela ingane yako omunye umuzi uzoyifanisa nezingane zakini ukusukela ingane yakwaNtulu uzothi ayibe yakwaZondi kukodwa kubiza ukuthi uqala utshele nabakini uthi hayi sengiyaphuma manje ngiyakuyona hamba nami elapha ngimfoka vini mhlanje nephelethu ngithi mkhulu sengilapha sengifikile nahansi le ntombi noma nginyathela nondaba noma ngifika nenduku isemfuleni ngiyinikeza induku ngithi inkosazana nanku umfulu ugcwala awubambe le nduku ngiwele ngayo ngiwelele lapho ngaphesheya kuwena ingithuka ethi hayibo umfulu ugcwele yini hayibo musi ngithi phela nkosazana wena waziyo noma ugcwele noma ugcwele unjani ugcwele kusho yona ethi hayi ugcwele ngithi hawu ungagcwele ka uwele kuze ngafa kuwele wena uze kimi sihambe lolu hambo leyo nto wemfethu ideep nondaba ingaphezulu kwamagama ngoba uma sizochaza ukugcwala komfula kukodwa nje kuwenye into ukungiweza wena uzothi ngiwelele kuwena ngaphesheya uthi wena hayi no ngithi mina kuwele umuke wawela wena ondaba hawu kwalani uthi kimi inkulumo yini lo ngizozenza amasoka lapha kuthina senzokhuluma izinkulumo ezisididisayo nicabanga ukuthi sizodida ngithi mina nkosazana yini yakudida nenkulumo yini phela kulula mama noma bengahloseli ukudida kodwa ke phela mawudideka ngoba nawe ngiyazi awuyiphethe unabo abadala bakho ayikho inkinga ungangithumela emaqhikezeni ngiyowatshela ukuthi uthi inkulumo yakudida ngoba singaphezulu kwayo uma uthi inkulumo yakwesinda nje mama anginayo inkinga ngoba ngesizulu nondaba intombi ishelwa kabili vele intombi ushela yona ithi mayisihlulekile ngoba wena phela uyiciko wena ngithi wena ukhuluma too much ithi hayi mina lento iyangixaka ngicela ukukhuluma nosisi ngamafushane leyo nto isuke ngamafushane isisho ukuthi intombi 1 yehlulekile kodwa mawufika kudade wabo udade wabo ko unqengetshe isikhathi esiningi vele udade wabo omdala usewaqoma yena uyiqhikize eselaziwa nje umdala kulento yokuqoma experience leyana ke yokufika kudade wabo usezokuhlola ukuthi lengane awuyirobhanga yini uma ungayirobhanga uqale la kumina ke ngikuza ukuthi utheni kulengane utheni kulengane yasekhaya ngoba lengane siyikhulise ngokuthi ingasheshi iqome yenze lengane utheni kuyona usuyaqala ke nawe usuyaqala phansi uyashela yangizwe kodwa bakhona abanye futhi wawuthola ukuthi bayahluleka kuliqhikiza athi ayibhuti awubuyele emuva lengane isencane lamagama wakhulumayo nje baka ukurobha ingane awubuyele emuva bese depend ukuthi uyijonge linjani nawe ngesingawo kodwa futhi angiphinde ngiveze ukuthi isikhathi esiningi ukwedluliselwa kwenkulumo eqhikizeni kusuke sekuqonde ukufana nomuntu nje kulesi sikhathi samanje sesingisi sika mama noma ubaba othi kwingane yakhe yentombazane ngifuna ukubona iboyfriend yakho ake uyilethe la ke sizodla nayo ini ilunch noma idina inhloso sekuukumassessa nje kodwa ngamafushane ikhona sengiyabona lokho kwengane sekuyamthanda lo yabo base sebebonile na inabo sebebonile okay hayi no shame kodwa ake sihlole nje ngoba bese ubaba wengane mhlawumbe kulesikhathi esingisi ambizele eceleni umfana hayi ake sithi ke siyodlala igalofu lapha ngaphandle mayefika athi mfana wami
ukulinga ungijwayele kabi yangeza uthi ngithini sekhuluma la inkulumo yani ke manje yamadoda ke manje ke kodwa ke esikhathini esedlule nje lesakudala le yentombi nokuyilandela ngamagama le yentombi nokuyidlalisela amagama kukodwa ngoba abantu besifazane emnewethu bayafisa ukuzwa izinto ezinhle ngabo uma ngabe ungakwazi ukukhuluma uyisinkunkunku nje sejongo iyokuthanda phela isikuthandela nje mhlawumbe isigubo sakho uthi hayi ngimthandela ukuthi uyibhokobhoko kodwa ngizobe kungekho yobengekho asize kuloku mfowethu amagundle ukuthi ngesikhathi namhlanje ukweshela sesibone kuyinto olinye into abasebenzisayo isinalento ekuthiwa harassment ukuhlukumeza right izothi uma engafuni mhlawumbe ngibingelele kodwa engafuni ukuza kumina bese ke ngiyethuka ngenhlamba right hayi inhlamba le enhle yep ngoba ungazi ukuthi khona inhlamba enhle kodwa ngiyethuka ngale nhlamba yokuyidicilela phansi uke wayigcizelela leyo yes yini leyo ukungazazi iya kulento bafo engithi kuwe i-self identity mongazazi ukuthi ubani wena uhamba uhlukumeze wena qobo lwakho mhlawumbe nendima excuse me okumele uyilime empilweni ngithi mina kuwe njengomuntu wesilisa uyinhloko yomuzi ekhulisa abafana namantombazane abanobuthakathaka ngokwehlukahlukana kwabo njengoba bekhula kuumsebenzi wakho ukuyifaka ezicathulweni even nezobuthakathaka babo okumfana wakho makukhuluma kubheda ukubizela eceleni ukuthi mfana wami uma ngabe sizokwakha lo muzi asenzi kanje okwentombazane yakho uma ngabe kungena ebuntombini kuphapha ukutshela ukuthi inkosazana asenzi kanjena uma uyi-understanda leyo role uzoya nayo ngisho kwesheleni ukuthi kulindelekile ukuthi kukhona umuntu wesifazane ozothi mawumbiza abese ekuphambanisa nabo bonke laba bantu besilisa abangayiphethe kahle ngoba kububazi ukuthi inhliziyo yakhe imsulwa futhi imnene njengoba ubumcela nje ubezoze egijima nakhona kungekhonto uzokuqoma kodwa ukuthi uzolalela inkulumo yakho ngakho maye kubhambetha yokahle bhuti kusho wena qathu inkosazana ngiyasiqonda isimo kodwa ngicela nje unginikeze ithutshana hayi soka nisimisa kanje vele uqinisile vele ngoba sibamisa kanjalo usufela ini wena ufela amaphutha abafweni ogijima nabo lendlela yani yokuba umuntu wesilisa lithwaleke lelo cala kukodwa lokho kwenza umuntu omkhulu kumenza ukuthi naye ngelinye ilanga athi wehlukile kwabanye abafana futhi okwesibili uma ngabe phela intombi ukuthi ayimanga ubani kanti vele wayethe azoma zonke now lento iyodwa ithi ke uma ungazi ukuthi kuumsebenzi wakho ukukhulisa nokwemukela umthuka kanjani umuntu wesifazane ube wazi ukuthi umdala kunaye kulento yokucabanga angithi manje usuzehlisele esigabeni sakhe usuzoyilinganisa naye ulolu hlobo lwabafana kuzothi mangabe intombi yakhe ithi ungijayela kabi nawe uthi angijayeli kabi kwenyuke ngapha ke manje nawe yanyuka ngapha ke kubangwe ke manje nalowo muzi usiyokwakhiwa ngoba uvume ukuzehlisela esigabeni sani somuntu wesifazane kanti uma umuntu omdala umuntu wesifazane kukhona la ke ebuye khona nje umsebenzini nondaba ecasulwe iboss yakhe athi hayi nawe ukahle uthi nje mhlawumbe uthi awunkosazana ungazi ukuthi khonto ekhona lapha ephakeni athi ayaya ukahle nawe uma umdala uwena ozoya kuyena ungasho ukuthi ungithathe kanjani manje ngithatha uthi mama bekukahle kodwa emsebenzini hayi phuma nje kuleyo nto uhlangene na hayi mama mina nje lona imina nkosazana oza sixoxe kwalana uyekitchen umtholele okuyijusana umnike athamba shone pha uthi nguthanda nomsudini uyabona ke masudini vele umfanele nomanje uqobo njengoba enjani now leyo nto ikufundisa ukuthi asikwazi ukuzehlisela esigabeni sokulingana namanina uma sithi amanina nondaba ngifuna silichaze leligama lenina inina one abantu besifazane okay abantu abahlala nonina asisho njalo okay sisho njalo kuze kuthiwa nje yinina ingoba isikhathi esiningi imandate ayiphethe ekanina okay kujwayele ukutholakala kumantombazane ngoba ahlala ekitchen noma uyaphekwa uyabachazela intombazana ayikwenzi lokhu intombazana ayikwenzi lokhu nawe uma umfana uhlala ekitchen
noma uhlala noma wakho uhlala nosisi bakho kubangiswaneke lapha bengithele sisipuna sihlalelana ubani lona osengasasigezile lesitsho hayi sisi ngiyaxolisa kodwa nawe usuwashanga izolo nonkeke angithi usujwayele wena ukuthi ukhuluma nosisi bakho wena noma usuphuma usufica intombazane ngaphandle ithi awukahle wena nawuthi awukahle nawe wena yini ubunina kwayibona lobo ilento ke sithethi namasikhulu emajongweni kwathi ungabolishaya inina uma kuthi ungabolishaya inina akushiwo nje ngisho intombazane kuphela kusho lo muntu ozothi mawumshaya akhale ongeza ukubuyisela kuwena yezwa into leyo ngoba ungathi hlobo luni lwempi ozothi mawuliqala uvela uluwine yisuka nje so awulwanga lapho munjalo uyishongo elinjani elingalo elidlulayo nje now isithi ke lento uyinina awashawa amanina asikhulumi ngabesifazane kuphela sisho nakho konke okunye okufana nabo abesifazane awathethiswa amanina ngoba inkulumo yalapha ekhishini mina nje bafo ubaba kasekho ngikhulele ngikhula manje kuselo sisi manje kusele noma ngike ngithi mangithi nje ngingenile nje kitchen lo 2 minutes 3 minutes ngiyilalele nje inkulumo bese ngithi hayi sengizophuma ke manje ngoba isiqala ukufika la ngibona konke nami sifuna ukungenza ufakazi lenkulumo mhlawumbe uthola ukuthi kukuhletshwa kukhona ukuhletshwa ngaye lana sekuqala leyo nto ukuthi hayi phela usibanimani noma sokufuna ngifakaze ngihlebe ngosibanibani bese ngivele ngiyaphuma so ke kumbuzo wakho bafo ithi lento ukungazazi ukuthi wena umdala ukunalo muntu angikhulumi ngokweminyaka mina ngikhuluma ngokucabanga nangokwesikhundla nakondima okufuneka kuyilimi kwalana ukuthi unkosazana umfundise nje ukuthi mama ngiyazi ukuthi mhlambe senedlule esikhathini labafana benihlukumeza khona benithuka khona yebo mhlambe bengifuna ukukushela kodwa ngiseze ukukushela but nje ngiyafisa ukuthi ngithi eqhubekeni kwakho nasendleleni yaphambili sibaningi abesilisa abazokumisa ngaphambili ungali kakhulu kwesinye isikhathi mhlambe uyobusulwa nomendo wakho kulungile ngomavundle mina nkosazana uNkulunkulu abusisa indlela yakho ibone futhi hayi bengakhona uyimisa ngoba uhluphekile noma ungeke uphile ngaphandle kwayo njalo but noma engahlina aqhubeke khona isifunda sesifundile okay imibili imizuzu ushaya ihora leshumbu ngikhohle ukuthi semsakazweni mezimnandi ingxoxo Izwi Lomzansi ku-98 FM ngaphamba ngithathe abazophawula abangiyathanda ukuthi abalaleli babe ingxenye yohlelo ngibakhumbuza inamba 0638208448 ku WhatsApp 0604807164 ngiyabona futhi na Facebook bakhona ake sidlule kuleli ngeke ngalifaka nami lapha ku TikTok abantu bavele balithatha njengejoke sure ubsoka akudlule kuleli ngoba lisondelene nalesi sihloko sanamhlanje sokuqomisa mfowethu mina ngazi ukuthi alikho ihlazo noma ayikho intembi ngomuntu wesilisa yisoka empeleni noba babesikhuthaza ukuthi sibe yiwo yini enhle ngobsoka mfethu it's unfortunate ukuthi ubsoka kamuva nje sibuchaza kungesiyona lendlela ubsoka babuyiya uyabona masikhuluma ngobsoka nondaba sikhuluma ngobunsizwa sikhuluma abanye bathi ubujongo sikhuluma ngoba indoda sikhuluma ngobuqotho umuntu kusukela endleleni akhuluma ngayo uyadleka uyemukeleka kwabaningi ngaphandle kwabanomona inkulumo yakho uyigezile amagama akhe uwakhethile wabheka nendawo akhuluma ubusoka kubona kufuneka ukuthi buzobe ubusoka ngoba nakhuluma nentombi uyisoka ngisho naseinsizweni ukuthi mawukhuluma nje abafowethu bafica bexabana ingabafica bekhulumani inkulumo uyinikeza umhlahla letha abafowethu ngicabanga ukuthi la singavumelani khona thina kahle ila kodwa kokuningi kubuya sengazi ukuthi siyavumelana kunganjani masiphuma kanje uyabona ubusoka ukuncoma ubusoka uku-appreciate uthawu utuse njalo ubusoka lobo akudingi iqala ukuthi uzoyobuqala entombeni ngoba umuke wabuqala entombeni ila usu-wrong khona ubusoka ingesikhathi amajongo even nawe angakine folosa ngawothi wemavundla kunentombi engiyifunayo iyangihlula mfowethu
Ake ungikakise ingoba ayazi ukuthi enkulumeni yakho kunanenhlonipho kulomuntu osukhulunywa naye. Ngaphezulu kwenhlonipho yokumhlonipha kunana lento yokwazi ukumchazela isidingo nokubaleka kokuthi asithathe lesi sinqumo uyifake ecathulweni zakhe. Ubusoka bulapha kodwa ngaphezulu kwakho konke Nondaba, ubusoka akubona ubusoka mabhidliza. Okay. Ubusoka umabakha akwakhiwa lutho ke emhlabeni ngaphandle kwemizi. Abantu ke bacabanga ukuthi umuzi izindlu zodaka noma izindlu zezitini. Umuzi wokuqala umuntu, umuzi wokuqala yena yedwa, nazo zonke izingane ahamba nazo ukhalweni kuye. Ingakho sihlelo nogogo nomkhulu esithi sihlele eceleni komlilo bebe bakha umuzi, bakha wena, umuzi wakhiwayo wena. Njengoba uhamba uyofuna owesifazana ufuna azokwakha lo muzi owona wena. Ingakho lo muzi wakhiwayo ubiza ngokuthi owabadala bakho ngoba wena qobo lwakho ungowabadala bakho. Ingakho nanoma ufika uyisoko uzoyichaza kulo wesifazana ufuneka umchazele lo muzi azowakha ubani, uchaza wena qobo lwakho, isibongo sakho uqala bakuzalayo nabazala labo odadewenu abafuni nota njalo njalo. Ubusoka buyakha. Kodwa uma ngabe kuukuthi ubusoka bakho buzokebekebhula, ubuhlobo bakho buzodla ushiya, ubuhlobo bakho ubusoka bakho buka hit and run, akusebona kubusoka. Mhlawumbe iqale lapho lento yokugxeka amasoka noma iqale lapho lento yokuthi ubusoka buchazeke ngendlela ongesiyona, la umuntu abakhona nentombi eziningi kodwa futhi engenayo inhloso ngazo. Ubusoka njengoba sisho ukuthi noma bengaba bangaki kodwa uma ngabe inhloso kweyokwakhisa umuzi wakini, umuzi wakwenu, buhle mabunjalo ngoba usuke sewazi futhi sewuqonda ukuthi hayi ukuthi uthanda lona nje ngoba lo munye ungasamthandi. Wena wazi idingo nohambo lokwakhiwa komuzi wakini. Nasi lesi yasitini sengisitholile nasi esinye wamkhulu umuzi. Abanye beze bethi ngangiyiwele ngithathela umfuthu wawuwele sekuyinkolelo ke ezinye zazo kodwa kukhona nakho lokho ezathweni zokuthatha. Yes, ekugcineni kosuku kodwa uma usubathathile laba bantu wababeka phambi kwakho, akungabibikho ukuthi uthatha nje lo munye ngoba lo munye engaseyilutho. Futhi mhlawumbe kusuke sekumsebenzi wakho omkhulu ukumqinisekisa lo wokuqala ukuthi usabaleke njengoba wayekade balekile kungakabikho umuntu empilweni yakho. Umthando kwedlula lo musha ngoba vele lo musha uzokafuna ukuba nayo lento yokuthi vele phela ukuba amalahle bese khona edanti bekungeke kuze kuziwe kimi. Yebo lonto le yena kufuneka uthola indlela ethile yokumkhombisa ukuthi hayi amalahle asekhona. Ukuthi nginenhloso nje yobuqotho. Nakhona futhi awulingani nabo Nondaba ngoba ngisho ukuthi bonke bazofike bekuzele ngomqondo wasekitchen bobabili. Befuna ukuthi ungathi wena uyingxenye yabo ngomunye wabo senibathathu njengoba cha babili wena umdala kunabo and unendlela yokuthi lo umenzazi ukuthi mkhulu naye lo futhi ubalekile. Ubusoka buyakha, ubusoka abhidlizi. Bubi uma ngabe inhloso yakho eyokutuswa unconywe ngokuthi wena uneyintombi eziningi kodwa kupheleni kosuku masithi siyacheck ukuthi and then emveni kwalezo ntombi kwezakalana uma kungekho lutho wena lo slimazela izingane zabantu, wena lo senza sikhulume lapha kuma social media sithi hey safica kungasekho lutho lapha, wena onesizathu sokuthi kungabikho lutho ngoba ingane wafika wayikhohlisa ngamagama obusoka. Emveni kwalokho wathatha konke okwayo kuyigugu yethembile ngoba nakho wena uthi uyisoka kuyimanje ubhizi matasa uqhubeka kwezinye indawo njalo njalo. Yeah, okay, ake ngithi kuyivula kancane manje siza ukuthi bathina bafuna ukuphawula 06048071164 kodwa ke ngiqale la ku WhatsApp kathi ngenile message ethi ke isikompilo mpolo siyabonga kakhulu ngoqedasi wangikhumbuza uNongcebo umkhuphe kakhulu mavundla uchwepheshe intuzuma silalele i-voice note eyodwa. Kakasho mkhulu hayi umthwala ugama enxele lo mina ngwakhanyile ngilapha yayishowe evuma egcina inhliziyo. Hayi siyabonga ohlelweni usikompilo ukusilethela iciko lelo elicikozayo inkunzi yesoka leyo umfo wamavuso. Hayi ngiyamazi le ngakithi eshowe hayi
cha insizwa iyakhuluma lo insizwa ikhuluma amaqiniso nje odwa ukukhuluma kwayo komile kutheni khwe kukhomba ukuthi cha insizwa impela evuthiwe eyakhula cha nezinsizwa so nje hayi izizwe njengaye hayi siyayidinga kakhulu ngoba zivuselela ubuthina uyabona nje lento ayishoyo ukuthi ukuqomisa kubaluleke kwedlula yonke into ngoba phela ngeke ngempela uwakhe umuzi kayihlo uma ngabe ungaqomisanga ngoba konke kwakho umuzi udlula eqomiseni ngiyabona. Okay, sibonga kakhulu uyakuncoma lo ungwane siza ukuthi uthini sawubona. Siyabonga. Right. Mm. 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 Namanje ngimile kulokho mfowethu. Hayi. Kulungile. Asikhuluma ngokuqomisa, singabafaka abantu soboshwa manje. Hayi. Okay, asibuyele ekuqomiseni. Uthi uma kushaya isikhathi sokuthi baqome omunye futhi Kanjani? Oh, okay. Sector. Sector there. Okay. Nondaba one ndoba silapha ngiyabonga kakhulu umuhle umbuzo wamnethu asikho kwagogo laba ngikhuluma nje njengomavundla okwesibili kuhlelo usikompilo sikhuluma ngendlela yokwenzeka kwezinto ngesintu nomsuka wazo ngiphinde ngakuveza futhi ekuqaleni ukuthi angikholelwa ekuthenini mina njengoba ngumuntu wesilisa nje ngiyalingana nomuntu wesifazane. Ngelinye ilanga siyokukhuluma futhi ukuthi yini lene ngaka okufuneka ikwehlukanise kumuntu wesifazane ngoba awukwazi ukuthi uthi wenza njengabo ukhuluma njengabo bese uthi wena umdala kunabo futhi kunezinto eziningi ezisihlukanisayo. Now kuloko ukuthi umdala ke wena ilokho kwenza sithi noma sekonakele phakathi komuzi icala silibuza kuwe kube kungonanga wena njengoba kwenzeka nje nakule ncwadi ade umlando eBhayibheli ukuthi sithi isithelo sidliwe ngenxa kaEva kodwa kwafike kwathethiswa ubani uAdam ingenxa ukuthi vele ingane endala lapha ensimini bekubani bekuyena uAdam. So context esikhuluma ngayo anginakho okokuthi khona umuntu wesifazane ozothi mayiqome bese ethi nani niyaqoma ingoba yini sesifuna ukulingana nabo. La mina ngikhona ngithi kuwe owesilisa ushelo wesifazane ambizele kuzokwakhena umuzi kayise umuzi wakhe wayo la
owesilisa. Yingakho owesifazane eshintsha ngisho isibongo sakhe akhohlwe ubuyena ngoba vele kwasekuqaleni ukudalwa kwakhe wayengadalelwa ukuba uyena ngesingaya agcine sewuyena, kodwa wayedalela ukuyoba uzondi uma ngabe kuukuthi uphelele kwaZondi, wayedalela ukuyoqedela umuzi wakwaMavundla engabe uyoqedela umuzi wakwaNtuli. Akukho kokunye okungaphezulu kwalokho ozothi wena kimi usethese uMavundla waphinde futhi waba uzondi. Ngenhlanhla enkulu la sizokhuluma ngokwenzeka kwezinto ezizona ezinhle futhi esikhuthaza. Yebo ke sekuyenzeka, akukho kule context esikhuluma ngayo ku-wrong futhi kuphumile ngisho esandleni. Awukwazi ukuthi uzothi uyaqoma wena ngoba nakho uMavundla unjani, uyaqoma. Okay, kungokukaMavundla noNdaba ukuqonywa akho umuzi kayise. Wena njengoba usuqoma nje manje wakho umuzi kabani lapho uqoma khona, unless usisexualize izinto. 10:15 isikhathi manje ukuqomisa sizwe la Lomzansi Mavundla useyichazile wajula nayo indaba, so sizobaphawula ukuthi bathini. Nami ngineyami imbono kodwa ngithenga imdedele kumnandi kuba nomsakazi ngoba uyaflow uhamba naye. Sawubona. Yeah. Saphila mama. Yeah. Salgazi. Siyabonga ma. Kana kwethu. Ehlombe. Zivuma amacala insizwa kuwe, zivuma amacala. Salgazi, siyabonga ma. Yebo mozongithathela abalaleli ngangiphinde ngibize. Ngithi at least bangilalele khona. Ngilalele la. Uhlale kunconywa mina. Awenzaka. Kodwa yabona noNdaba mhlawumbe uma esangenile nje. Yeah. Kuneminye imisebenzi yabo mama emkhulu okubaleka ukuthi basenzele yona thina sizwe. Zokusikhulisela izingane zamantombazane ezizobeka esigabeni lomdlalo mangabe ukuthi sikhethe ukubiza ngomdlalo wokweshela. Ngithi isiko. Leli siko lokweshela ukuthi hayi musungenzela umdlalo ubelula. Yabo nje mina ngingene mina enkundleni zami zokuxhumana lapha ke ngithi intombi eyizwayo nje ngicela ingene lapha esitikini ngiyitshele indaba zayo. Hayi ngeke angithandi man, hayi ungathi ungena ukwenza ubeluthama Mavundla umase mamathe. Hayi sisi, hayi nkosazana akuyiqhenya nawe akuthi noma ungithanda ake uqala ukufihle lokho ake ungigumbe uthi hayi siyakwazi wena usho izinto eziningi nje wena vele wena wazi ukuthi wena uyinsizwa wena wazi ukuthi namhlanje ufike kwabogcina ngifuna into enjalo bethi nkosazana nami vele ngazethi namhlanje ngoba ngifuna ukwenza ugcina. Yebo umdlalo wenyuka umdlalo kuzwa kade yasha intombi yasha insizwa yasha intombi yasha insizwa. Lento yentombazane othola ukuthi ngazi ukuthi abakhongi abancengiwe ukuthi bengabaleki amemeze kaye ethiwa ngenani. Hayi Sibonisa noma kena. Sibonisa noma hayi. Ngenani hawu sikakasho ngisho ukuthi simemeza ngenjani. Hayi ayihleli wafetha. Sicela umdlalo ube mnandi, intokazi ishinge, ibhungu lishinge, ithi insizwa, ithi intombi, ithi insizwa, kube khona abathi awusuka amadoda. Betha besifazane siyawina, betha besilisa siyawina, betha besifazane awunakathi siyahluleka egcineni, mawehluleka uyehluleka, mawina uyawina. Kodwa leyo nto iqhalaphi? Iqala kowesifazane nakhona ofundise ingane yakhe nendodazi yakhe. Nabo besilisa futhi bakhulisa amadodakazi awo ngendlela yokuyiqhenya ukuthi angitholakali kalula. Mina nje ngisho ngithi mina ungithumela uDM nje vele ungi-DM nje ungitshele zonke izinto ezinhle ngami, ungitshele mhlawumbe nanokuthi uyangithanda, uyazi ukuthi khona umuntu ongenzeka ukuthi nginayo empilweni kodwa nje nawe uyangithanda. Kufike nje into ethi kimi hayi mhlawumbe uthunyiwe lo. Yeah. Lo uthunyiwe lo uzongcoma ngaka lo uthunyiwe lo khona abangithrepayo siyakwazi phela ukuwa kwendoda ukuthi kukuphi wento engisho. So nawe unayo lento yokuthi
hayi angitholakali kalula ake ube yilolo hlobo lomuntu wesifazane ozothi mhlawumbe babhejile belapha bakhona wathi kunondaba lo ngizomthola lo wase kunondaba ake uye kuyena sibone ngizomthola ngifika sengilalisa amagama nje khona engibatshelile emuva ukuthi ngizomthola kumnyama kubomvu ake ubapruveke labo ukuthi uyongithola ngoba ngempela usebenzile. Kukhona into engifuna sidlule kuyona la bengacabanga lesisihloko sojula ngaka mina ngakhulu imibuzo enginayo sure interested kakhulu kule ngibuyelile kuyona sure leyo ukuthi ukweshela isiko engesilona lokudlala kokuqala yep into engiyibukayo umdlalo noma ngabe umdlalo ngiyawazi umdlalo webhola sure ukudlala ibhola awuqhamuki sowuse stadium sekukhona ihlwele right uyakhiwa yebo isonto lonke noma ngabe umdlalo osezingeni eliphezulu kangakanani no Messi usajima namhlanje lungiselelwe lo mdlalo yakho lungiselela lo mdlalo owakuyona Sure. into efikayo la kumina isekutheni kufanele sakhe insizwa noma kwakhiwe insizwa right kwakhiwe nezintombi right ukuze lo mdlalo mase udlalwa ube umdlalo wangempela aseqephelweni oseqopheleni phezulu idala ngoba manje uthola ukuthi awudlale kahle lo mdlalo ngoba labantu abaqeqeshiwe bafike lapha bengazi ukuthi bazokwenzani abanye khona barobha abanye bese bakhona ukurobheka nezinto eziningi ezinye izinto khona abantu bedlala bebhacaze so ngokwazi ukuthi lo mdlalo awudlaleli wena right mawuthi uyathanda awuthandeli wena sure mawuthi uzodlala lo mdlalo awenzeli wena ukuchazile konke lokho Sure. ngiyafuna lelo ukuthi at least namhlanje kube lento esiphuma nayo ukuthi uqomisa akuyonto okuganga akuyonto encane into abayithatha kancane nje into yokuthi sijabulise kuphela kodwa into ejule kakhulu entweni esiyiyona nesiba yiyona kuhamba kwesikhathi umfethu nondaba uthinta igama elikhulu ngoba umanje kade ngena manje ethi ukhumbula egcotsheni akaqomanga egcotsheni kodwa uma ekhumbula ukuthi zayithini insizwe egcotsheni kwayena uyachachamba ngisho ebusweni ahlambuse uthi awusuka madoda ngikhumbula ijongo la kwaZondi elake langilandela lake lafika no chocolate la ubeka phe kwetafula akhumbule elinye la kaDlovu lathatha la ufake imbalini ngoba inhloso kwakukwakha umlando wobuhle bomuntu ethatha inhliziyo yakhe eyoyinikeza omunye nomunye eyamukela noma eyivalela ngaphandle inhloso enkulu mnewethu 1 eyokuqhakambisa ubuhle bokwakha umuzi wakini eyokuziqonda kwayiwena futhi ngoba ukufika entombini intombi ikutshele nje izici ngawe ubungazazi ungayinakile ethi njalo wena njalo uyayitshela wena uyiqhala wena uthi nawe uma usuyicheck usuwedwa lento usuyibuka emanzini lapha ezibeni uthi hey uqinisile yena enyithi hayi njalo enyithi noma isithi ayikuthandi kodwa ikutshela anoke nehlise njalo ukuthi because laphana uyoyifunda kwayinawe eqobo lwakho umuntu lo wesilisa nowesifazane omunye uzokakugabhele ukuthi uyalwazi uhlobo lomuntu alifunayo akutshele futhi ukuthi awumubi awunazi izinto ezirong ngawe kodwa nje kuukuthi mina usilona lolu uhlobo lomuntu engilifunayo ongathi mawusuqala uba nenkulumo ngxoxo nalomuntu uthi umcheck ukuthi ufuna hlobo luni lomuntu ultimate lichaza kube khona izinto ozoyintshontsha kulowo muntu amchazayo ukwenzela ukuthi nawe wakheke nawe futhi so ngendlela enjalo akuyonto okudlala mfowethu into yokuzakha wena eyokwakha naye lomshela ngoba naye njengoba esedlula nje yakweli kuyovethe ayikade yayishelwa lenkosazana kade yayidlula emajongweni naye kube nento ezithile ahamba nazo ezimakhile 23 minutes after 10 is Lomzansi nge-Data FM angithatha ingcingo ngoba ngathi ziningi namhlanje wenze njani kufanele sawubona kanyakithi bafu yes yes lalelo
Kunjalo mfowethu size sifundise hayi ngisho ukuthi ayibashayi iyabavikela ngisho nakulabo kungenzeka ukuthi ukuthi bafuna ukubashaya ivikela odade wabo ivikela onina ivikela ngisho ezasesigodini lokushini la ekhulela khona kubangani bayo thola ukuthi inabangani abafuna ukushaya ingane zamantombazane iyona ekhuza kuqala bafowethu singabashaya amantombazane awusuka nganakithi siyabonga mfowethu ugama akhe egama lami yeah all right ke ngilapha ku WhatsApp sibuza ivoice note yodwa awu usiko mpilo sanibona uphumlane ngcobo lo le khona eshowe lo esigodi sikaNtuli awusuka phansi esigodini esilambo awu indawo zami zonke lezo ukumnyakanya konqumizwe komachotshanini indawo yami ngahamba ngishala kuzo zonke laze lafa izwi thina abantu besilisa amadoda salibulala izwe sayibulala imizi obaba sibheki isililo ngasekugcineni ngicela ukufunda imiyalezo la uthi sikompilo ngiyabingelela nondaba nomavundla lapha emsakazweni ngiyayicelela nondaba ukuthi ubuye umbuyise futhi umavundla lapha emsakazweni afake nesinye isihloko ngikhonzile leyo nsizwa ekhaliphile ngiyayicelela gagashe ezethemba emagubane wathalu ubala lona ukuyena uzwile oyesikompilo nondaba siyabonga ngokusilethela umavundla qeda singicela ngabe usamdedela njalo ngamasonto abe khona ohlelweni lakho azosicija from Thanduyise Jwaga Zondi uthi ke tshela ulungisana ukuthi ngizele intombi njalo ubalo njalo akayisho ukuthi ubani awungabe iqome kahle iqome isimoyo seyintombi esimatheke amaqadi yaphuma intombi sokweni kwathi uyekeni bafana isivele sibhingwe icalaka awusuka ngabe ifike kahle mnethu awumene isandla yini pho saphela isikhathi sami newethu ebekade ngikubizele sona la ngifuna ukuthi ngedlule ukuthi bese ukuthi ngelinye ilanga ukuthi no laba bayangihlalisa bese ngiyalimala kwezinye izinto sure yazi enye into edala ukuthi ngikubize ngumuntu ohlale ekulalela ekulandela izinto eziningi kakhulu muhle umsebenzi wakho ngicela ukutshela kuzwa wonke umuntu ngoba mhlawumbe ekutshela ngezwe abanye abantu abathi ngidlala ngawo bafu khona into akazomenza uqalo wena noma iqalo wena nentokazi yomzulu lapha ku social media yes kafushane nje iqale nini kanjani kokuyini inhloso yayo le nto amsho bakhona bayazi maybe bengayazi bahamba boyichecka ku social media wemfowethu kahle le nto kulesikhatshana esincane nje okuneze sona igugu ingcwele nakumina qobo lwami la nje engavele ngabuka khona izinkundla zokuxhumana sekuyizinkundla la konakala khona sekuwumfula wokonakala nokufa kwesizwe ngazithi mhlawumbe umuntu angayisebenzisa inkundla zokuxhumana ukwakha isizwe nokufundisa nje njengoba saziwa kuzo zonke ezinye izinkundla esixhumana nazo kuzo nabantu ngafica intombi lapho bafo ngithi ngiyehla nje ku TikTok wami umavundla media experience kwabangangilandela hawu na intombi mehlo mahle mhlophe njena ibhala ukuthi intokazi yomzulu ayi ngithi manje ngithi ngiyehla ngiyascrolla down ithi indawo ungabusehla nayo intokazi lapho
ngithi ngiyahle into hayi nayo intokazi yayinhle intokazi yabona hayi ngingene kule ntokazi ayi ithi inhliziyo ayidlula ngidlule mase ngisezathi into ibuyele entombazaneni ayi ngithi sengiyayibheka manje sengiyayibheka intokazi ngingayitholi ngabuya ngelilanga ngangena khona la ku social media ku Instagram futhi no Facebook no TikTok lapha ngathi bafowethu kunentokazi engayifica lapha mangaphosise yakwaZulu eyangichaza iyumlimi ngachaza nokuthi ngangiboneni kwi profile yayo angisayiboni manje makukhona ufundiswa makukhona oyikhumbulayo ngicela ngithekele yona le ntokazi ngizobona mina mase esevelile lamakhosazana nangempela hoyi bawatheke igcina ithekiwe nalena ngithi nansi lentokazi bengiyifuna ngabatshela futhi abantu ngathi cha inhloso yami ukuzethula kuyona ngivuma izono zami ngenhloso kanje emveni kwalokho yathi mayisivelile intokazi mne wethu hayi ngase ngiyayitshela ngayishela nje sidana obala kubuke bonke abaseningizimu Afrika okwasususinga nakwamanye amajonga azwayo omnqobi yazo bangena indlandlalazo yomkhonyovu umunye wamajonga ayekade ekhona lapho baningi abafosimo umfowangqongo khona lapha kwamaphumulo sayilandela nje sababaningi kwaze kwafika ku-social media sishela nje sidana kucaca ukuthi inkosazane siyakufuna wena uyabona ekugcineni inkosazane yathi hayi no ayisacela ukuthi manje iyokhetha ngoba manje lamajonga semaningi andabeka indaba ngathi yezwakala la kwathi makufa khona emfuleni awusuka ngase ngisuka nayo inkunzi emnyama yezonithwalo ngasuka nayo ngistick sithi ama yellow bone ngaphuma nayo yangikhetha le nkosazana futhi yakuqoma manje yangiqoma le ntombazane kwakuhloko iningizimu Afrika yonke ngaduma ngawumshayo wentombi eyifunda ngaziwa kwase kuba khona ke ukuthi ke ngenxa ukuthi intombi ke mayisiqomile phela usukisa kunikeza nje ucu nje ayikakafika ekhaya ukuzoshaya so ke silokhu sithandana kubushompe kwamanje ngoba amaqhikiza athe singaqale sibonane ngesizathu sokuthi kufuneke kuze kube ukuthi ifikile yazonjani yazoshaya ekhaya so ke ngomhla ka-30 kule nyanga esiya kuyona ngenxa ukuthi imiziki yasekhaya miningi nondaba le ntokazi izobe 30 November 30 October lesikuyona kulo nje sikuyena lapha eCaris Fountain le ntokazi yalapha emthandeni kwamaphumulo kodwa ke ngokuzinza eGoli izobe yehlileke nentombi izicishe zonke zangakube eGoli nezasemthandeni kwamaphumulo iyongifica ke mina ngise Caris Fountain ngilinde nabane wethu nodade wethu kumnandi kunje nawe uyobukhona iqishe kanye nawe sizofundisa abantu uyisiko lani lokuqoma ukuthi makuqonywa nje uqonywa kanjani intombi so le part le esi umcimbi ke manje isiumcimbi hayi le process not le yokushela leyo ukuthi ke intombi zizonjani zizoqoma right zilethe ini impahla la usekufuneka nathi sizemukele khona zifike ngabe simesangweni zithi sikhala ngosibani bandi beke kuphi abadala yani khala ngani kwenziwe ke those festivities enziwayo and then kube leyo process kodwa ke ngaphezulu kwalokho ngoba phela lento yokuqoma ibe nje isikhashanyana esincane mawube uthi uyayazi siyobeke kusuke kukhona nensizwa ke zangakini intombi zangakini ezikuhlalisile kuvunywa ingoma kube mnandi so ke kumenywe ke abantu abaningi ke abazobe bekhona lapha kubo okubalwa usiko entertainment amabutho laba abantu ojwayele mawungena ku social media babona ba amabutho ahambela imicimbi yahlukahlukene bobe bekhona abaculi abahlukahlukene abaningi abazobe khona benandisa lapha enkulumeni yami ngibe nayo nowayo umongameli wezwe baba uJacob Zuma naye ngimcela ukuthi baba ngiyazi ukuthi uyinkinga kulento yokweshela nokuqonywa akufike uzongotha mhlawumbe uze wethulene enkulumo uma kungenzeka emajongweni ayo bekhona wangethembisa ukuthi yobe khona ngomhla ka-30 ngaleyo ndlela enjalo maningi amanye amajongo aziwayo azobe khona inhloso yami enkulu ukucakela nokuveza sibhiyoze siveza ubuhle bukaZulu ngomhla ka-30 ngenxa yokuthi sine covid ke mfowethu bonke abantu abayizintombi abanye abakhulele lokushini namajongo akhulele endaweni thothi isiZulu bese sisincane kuleyo ndawo bathe bayeza but ngenxa yokuthi ngeke sikwazi ukwemukela bonke abantu funeka abantu abawu 2000 kuphela so ke we had to restrict 2000 nje kuphela we had to restrict safuna indawo futhi evulelekile so that sizokwazi ukumaintaina lento ka 1.5 ngokwemthetho yeCovid ukwenzela ukuthi kungabiwe wonke umuntu ongenayo singena ngamathikithi ke lapha 120 ayaphela kuyimanje uba ngikhuluma nawe eweb ticket uthola ngo 120 mawufuna uba iVIP so besihlabene
inkomo khona enye insizwe nje yakagcaba lapha evele yanginikeza u15,000 yathamba yothenga inkomo bafo ngoba sekuthe khona namabutho azayo uhlaba inkomo uhlabela amabutho so besidla ukudla kwesintu siphuza utshwala besintu sikhuluma inkulumo zesintu siyala intombi nomama besigeke bawo bebekhona wonke umuntu wamukelekile ukuthi abe khona lapha ngomhla 30 ku-October kule nyanga Secretary Fountain la eThekwini Secretary Fountain lapha eThekwini indaba ngikhethe kube la isizathu sokuqala esokuthi lento isivele yayeka ukubeka amavundla nje kuphela isivele yaba eyabantu bonke ngendlela enjalo yayisithi mhlamba sithola indawo eCentral so isithi ke kwi-context na kwi-narrative vele phela ukhona umzi wasekhaya nje angitho lapha eThekwini so intombi ke ngenxa ukuthi isuke eGoli ayizoqomela lapha kulomzi walapha ekhaya nakhona kusesekhaya nakhona so sasesithi hayi ku-Central cishe kubantu abaningi abahluka yazi ngenza iphutha Befana siconfirm ngasohlangathini lentombi lento. Kodwa hayi ngiyakwethemba. Hayilalela. Kodwa ke ngingakusho webafo kunaba bebhejile. Kunejongo la kwaHlongwane le Danahozi elathi ngisho ngabe kuthiwa ngiyathanda okungcono leyo ntombi yoqoma ifile yona. Lapika ke amajongo angakubo nezigodi zonke zangakubo koDanhouse lathi ngeke ize lentombi iqome lisaphila bakhona kabanye ngoba nami zikhona ezangakithi ezagweva zathi mavundlu wangakithi uZulu wena angeke sithi intombi sesiyibona ukuthi yakuthanda emveni kwalokho bese kuzoqhamuka umuntu osezokuphuca intombi sikhona ngendlela enjalo so besikhonela nje ukuzoqinisekisa ukuthi intombi yakuqoma futhi iqoma nje kwakhonkinga lezi zaseDanhouse ngale phesheya le komnambethi nazo zithi ke sifuna ukuzonibonisa ukuthi akho ntombi ezoqoma so ke vele kukhona leyo nto enjalo ethi soke sibone enye element ke eyenza kube mnandi ukuthi kodwa liyothi lishona ilanga langa uyobutelile wena ukuthi kwenzakaleni into kanjengaleyo kodwa ke ngemniningane eminye eminingi mfethu kwi-page lami lika Facebook lika Instagram lika TikTok Mavundla Media Experience mawungena nje lapho Mavundla Media Experience noma uthi Mavundla Media Productions uzongena lapho uyithole yonke imininingwane cishe nelink othi mawuklikha kuyona ivele kuyise direct ekuthengeni kwamathikithi ngoba uma eyobe khona ayobe segate mhlawumbe ayobe semancane kakhulu uma ngabe kuukuthi abawathenga ngabantu bawaqeda lapha ku-web ticket kulabo futhi abangeza ukwazi ukuphumelela siyakwazi ukwemukela izipho mhlawumbe uthola usomabhizinisi uthi ayi mina ngupet zondi isebhizinisini elikhuthaza ukuqhubeka kosiko ngisacela ukuthenga nje amathikithi awu5 Mavundla uwinise ngawo abantu abayobe lapho mhlawumbe mina ngoba ngeke ngiphumelele kodwa nje egameni lethu siyakwazi ukuthi sithathe igama lakho because sibakhulu ku social media sithi hawu uZondi wenkampani ukuthi etholakala endaweni ukuthi naye uthe ufisa ukuthi siwinise abantu abawu5 abayobe bekhona so endlela enjalo iyenza ukuthi wonke umuntu abe neaccess yokuziveza inspiration ekubuyiseni isiko lethu kakhulukazi lesikhathi samanje ukuze igenge ibone kahle angisho sesivala nje ukuthi kunegenge yase Free State engikhulume nayo social media ebiyilandela lento yakho sure ngazi ngizothi yakho ngizothi yini hate so but siyayibona lento but si understand ufana ngiyichaze yes and then ngesikhathi ngiyichaza ngiyengezwa kimina ke ngingekho involved ngikubona uvela uphangelo uzuzethemba uzizungcono ukuthi hawu wait ngoba labantu abasezingeni abantu abafundile abantu abanemali bayibuka lento bathi abayiqondini bacela sichazele ngesikhathi ngiyichaza uvela ubuhle ngazizwa nje umkhulu ngazizwa kanti sinenhle kanje singayinayo yentenhle sisithatha nje kancane webafuthi into mhlawumbe sidinwe kangaka nje thina siyisizwe esesivukelana sodwa ingenxa ukuthi zimbala kakhulu izinto ezisenza sikubona ubuhle siyibo nokuthandeka esikhona kwabanye abantu kwinkundla zami zokuxhumana kungenenye intokazi yamaNdebele eyawina uMessi Ndoni ngo2017 umculi kwisizwe samaNdebele yathi Mavundla ngobe ngehle nentombi zangakithi zamaNdebele kwaba khona ijongo lase Eastern Cape elumxhosa lathi nathi singumzwa wasemaXhoseni siyeza sizobuka ubuhle besintu sikaZulu ngoba lezi zinto ziyathelelana baningi abantu othola ukuthi umvendo omunye umlungu uyayibona even nakuyintokazi yomZulu lathi nginabangani abanye abanga understand ngisho ukuthi sikhulumani lapha kodwa nje abachazwa ile yanto esiyenzayo nabo abantu bobe bekhona yingakho sithi
asisaviliyeli nje ubuhle bukaZulu kithina sisodwa kodwa sesiyisifundo naseyizweni eziqhamuka ngaphandle ukuthi nani bakwaXhosa nani abangabeSuthu lapha ngalelala nezinsizwe ezifuna ukushela ngoba emdidiyele intombi zezizwe zonke mnethu. So leyo nto iyodwa ithi Zulu umncane, Zulu amfishane, nanoma ukhuluma akuvele ukuthi uqhamuke emzini omkhulu, akuvele ukuthi ngwasebukhosini ngoba uyizungeze ngamaqhawe nobuciko obukenza ukuthi uthi uyibuka amaphutha akho wena kodwa ngowesizwe esikhulu esihle ebengathi mangincika kubo lobo buhle nami ngibe muhle njengabo. Hlateti Keres Fountain shona kwi Mavundla Media Experience uthola imininingwane eminingi. Hlateti 1 bobabili bobela kwizindaba. Ngiyabakhomba kubancane. Angiphenduli. Vele kubhuti omdala kubona. Awu, yazi waqinisa kuyisonto phela. Angeke ngize la uma ngababalaleli bezilomzansi bengalithenganga ithikithi. Hayi ke noma ningilahlileke sekimkhombe kahle kanje. Yabona nje futhi mangaye ngutshela mhlawumbe ngisase ngisebenzile lithutshana. Izilomzansi liwuqala kwezinto zami. Ikakhulukazi in the media industry ngangingakaze ngicabange abalaleli bezilomzansi ngihlale ngincoma kuwo wonke ama platforms enginawo ukuthi ngiqala ukubhala incwadi ngangiye ngithi mase ngigcina ngithi mhlambe wavuleka kancane umnyango ebese umlaleli wezilomzansi mayengena nje angene angabe sabingelela ngisho ukuthi Mavundla athi wavuleka kancane umnyango ebese ngiqhubekela nendaba yami ayixoxe nabanye beqhamuka ngendlela ehlukahlukene bakwenza bayingxenye yemisebenzi esiyenzayo. So namanje ngiyazi nesiqiniseko sokuthi bangabalandeli abakhulu bomsebenzi umuntu awenzayo and siya appreciate. Mwelas. Nethu sabonga kakhulu nethuba umsebenzi owenzayo wenondaba umncane mkhulu siye sikulalele bengilalela nezingoma oyidlalayo ezinye zazo othola ukuthi thina abanye safika sezadlula bekungawo umcebo lo osilahlekelayo if bungekho. So lokho kukodwa nje ukuthi kulesi sikhathi se4th Industrial Revolution sakho nabantu abasasikhumbula ngesasikho ngaphambilini uhlelo olunjengalolu mnewethu noma zingafika ezamanje kodwa ungaliyeki lolu lunamanoni angempela asenza sitshebe ngokwangempela. Hayi ngisasho lutho sengithule. Kakashi siyabonga mfowethu. Siyabonga bakithi bye bye. Bekuyi live ngise radio so bezikhuluma sanithanda wona.